Makhosi fans, bafethu, bafethu ngeke, hhayi ngeke bafowethu ngeke, ngithi mina ngeke manje. Engathi sekuqala manje-ke kuyanyukela ngempela-ke manje. Engathi leli bhodwe lelo ekuthiwa liyaphekwa, engathi alivuthwa bafethu, ngeke, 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 ngeke. Yazi neligxabhayo lingcono, lingcono neligxabhayo bafethu, kunaleli elingavuthwa. Bafethu, khona into ekumele siyi-understand-e la ukuthi bafethu, yazi i-system kanami bafethu ayisebenzi. Ayisebenzeli le profile le yabo labadlala nabo. Ayisebenzi, uyabona? So, sekumele nathi sibuke ukuthi kahle kahle mfethu uNabi uwukhoji o-complete. Yebo khona is a good coach, ngeke size kuphike. Ukhoji o-complete, ukhoji odinga abadlali nabo abanale profiling yokuthi udinga ama-complete players. Uyayibona leyo nto engiyichazayo? Udinga ama-players asuke ese-complete azowafaka egrawundini ezenzele wona umsebenzi. Uyayibona? Loyo mtshitha mfethu uyabona ukuthi amanye ama-games ngathi aka-analyze, ngathi nje uyadlala nje ukuthi ngenani nibone ukuthi nenze njani niyawina noma niwina. Uyabo? Nawe awuyiboni le nto le yokuthi nayo ngathi kube ne-impact yokuthi le game idlalwa kanjani. Yabo? And leyo nto manje izomfaka ey'ngozini because manje ngiwabonile ukuthi ama-supporters e-Chiefs eDurban angathi asezoxoxa naye. Uyabo nje kumele enze sure ngempela ukuthi uma esawudinga lo msebenzi kuzomele ey'nuka amakhwapha. Ehlise i-pride ngoba nayo ne-pride ikhona la. Kumele ubuye uthole into ekusebenzayo. Musa ukusebenzisa into ubone ukuthi ayikusebenzeli. Le nto ayizamayo ayisebenzi mfethu. Ayisebenzi. Akazame into esebenzayo. Uma kumele mfethu sihlale emumva sidlale i-low block siphume ngama-counter. I-team yethu njengamanje deserve lokho ngoba sifuna ama-results. Asenendaba nebhola elihle njengamanje. It's been 10 years singawini. Sifuna ama-results njengamanje. I-building nani nani. Builder mfethu mayiwini i-team. Njengamanje mfethu asisenendaba nabo. Sesifuna ama-results manje mfethu ekugcineni kosuku. Uyabona njengamanje ukuthi isikhathi manje sesizini isikuphi. Asiyidingi yonke le nto eyenzakalayo. Futhi yabo nje wa-eliminate-wa yi-Sundowns kwi-Nedbank Cup. Hhayi kukhulu kusena kumjeqeza. Sizoxoxa naye-ke manje ngimtshela. Into esiyilela lapho isiya lapho sekuzoxoxwa naye uNabi.